Alikho elishona lingenazo ezalo yamkela ke nazi ezihamba phambili namuhla. I-IEC ithi lihambe kahle elokuchibiyela. Bamashele umqashi befuna izimpendulo onogada kanti abangasebenzi bamashele kwaloliwe. Izindaba ze1K ZNTV uzifundelwa uSiyabonga wakaduma nina bezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Ikhomishana yokhetho ezimele i-IEC kwisifundazwe KwaZulu-Natal ithi azibanga khona izingqinamba nezinselelo njengoba kuqhubeka izinketho zokuchibiyela komasipala abayisikhombisa kulesifundazwe. Okhulumela le khomishana uNtomfuthi Masinga uthi konke kuhambe kahle ukuvotisa kumawadi ayi12 abebambe izinketho zokuchibiyela ubese veza izibalo zabantu abaphumile bayovota wacacisa ke nangemphumela nokuphathwa komasipala. Ikhomishana yengamela ukhetho kuleli IEC kwisifundazwe KwaZulu-Natal ithi lihambe kahle ukhetho lokuchibiyela obeliqhubeka komasipala behlukene kulesifundazwe. Okhulumela le khomishana uthi lezi inketho zokuchibiyela zihambe kahle kakhulu azibanga khona izingqinamba kumawadi awu12. Ama-by-elections kwisifundazwe sakwaZulu-Natal izolo ahambe kahle kakhulu akuzange kuze kube nayihibe abebanjwe komasipala abawu7 kumawadi awu12. Inamba yabantu abaphumile kulama by-elections iyafana nenamba esijwayele kuma by-election. I-average yeprovince ibu48%. Inamba encane kakhulu ibonakale kumasipala waseNewcastle la kuvote khona u18% wabantu bekufanele bayovota. Ube esechaza imphumela nokuphathwa komasipala. Ngokwemphumela yalama by-election kumasipala waseMzumbe njengoba besineyikhala ezu6 amawadi awu2 agcinwe i-ANC, i-IFP yathola ama3, i-MK yathola iwadi eyodwa. Emvoti i-ABC ilahlekelwe iwadi elithathwe i-IFP. eNewcastle i-DA yathatha iwadi ebekwele ANC. KwaNongoma nasoPhongola i-IFP wagcinile amawadi ayo. I-ANC eMthonjaneni yalahlekelwa iwadi elithathwe i-IFP kwathi eMzimkhulu i-ANC yagcina iwadi yayo. Iqembu le-IFP libonakale lizidlela amahlandla kulezi inketho zokuchibiyela njengoba benqoba amawadi ayisikhombisa. Kanti usekela sihlalo waleli qembu KZN uthi kubahlaba umxhwele ukwenza kahle kanje kulezi inketho zokuchibiyela. Undabezithu uthi babephoxekile ngemphumela yokhetho lukazwelonke. Ukubona iqembu lenkatha liphakama ngalendlela eliphakame ngayo kumawadi abekade siwa contestile awu12 sakwazi ukucosha amawadi awu7 lokho kuyimpumelelo enkulu kithina njenge-IFP ngoba sibuya okhethweni likazwelonke noloyo zifundazwe. Kulolu yakhetho besibheka ukuthi izokwenza kahle kakhulu. Empeleni nje thina besizibona sisiwinile isifundazwe ngamalengisi. Uthi le mphumela iveza ukuthi abantu bayaleseka iqembu le-IFP. Abantu bakhombisa isasasa elikhulu ukusupporta i-IFP ukwina amawadi awu7 kwangu12 akuyona into encane. Sithokoza kakhulu siwinile ikakhulukazi indaweni yalapha nje eMzumbe okuyindawo ekade ibhekwe kakhulu ngamehla abomvu ngoba ibikade iphethwe i-ANC yaxosha amakhanselayo. Esephetha uthi umgqiqo bahamba ngawo ukuze banqobe bazoqhubeka ngawo noma sekuyiwa kukhetho lohulumeni basekhaya ngo2026. Umgqiqo besihamba ngawo sisezukwehlisa sizoqhubeka ngalomgqiqo besihamba ngawo siqhubeke sisebenze ngoba ikona kuphela okuyosiza. You cannot substitute umsebenzi ukusebenzela abantu. Sizoqhubeka sisebenze ngokuzimisela nangobuqotho kubantu ukuze sikwazi ukuwina ngo2026. Nango2026 sibhekile ukuthi komasipala abaningi kakhulukazi sibaphethe sizoqhubeka siba retain phinde sithole nabanye. Lo mbiko benwethulelo uZamando Sicele wezindaba ze1K ZNTV ngisesayidi. Bathi bazolwa kunqamuka izandla onogada abangaphansi kwenkampani Kelvin and Family Group ezibhedlela iRK Khan, iVictoria Mxenge kanye neMahatma Gandhi eThekwini ukuze ke babuyiselwe emsebenzini futhi bathole nezimali zabo. Usiyabonga Sitholo ngomunye wabo uthi okwenza abafuna imisebenzi yabo ukuthi iningi labo kangeke lisaqasheka ngenxa yeminyaka futhi nezinkampani eziningi zifuna onogada besilisa nokwenza abesifazane bengasaqasheki kalula. Ubekhuluma ke ngesikhathi bebambe imarshe nokuthula ephikelele ekomkhulu lenkampani eThekwini. Besiqinile zokuphepha ngaphandle kwenkampani yonogada iCalvin and Family Group ngesikhathi abasebenzi baya bangonogada ezibhedlela eVictoria Mxenge
i-RK Khan kanye neMahatma Gandhi bebamba umbhikisho ubheki komkhululayo njengoba ke bekhala phakathi kokunye ngokuxoshwa ngokungemthetho. Bethola icontract bathi asenzeni iprofile lethu kabusha because bayinkampani entsha. Mesifollow instruction yabo mesifika la from 6 o'clock sidindile ngomhla ka1 sila. Basidindisa ntambama ngabo past 4 ka 5. Basitshela ukuthi asigodukeni bazosifonela. Abasebenza babesesayithini ngalolo suku umhla ka1 kuyisabatha sisi. Babatshela ukuthi abangabe besabuya kusasa. Without izathu, without ukuthi banikeze incwadi ukuthi baxoshiwe nani. Akho documentary abanikeza yona. Even nathi sisonke nje basila. Ensukwini odadewethu sathola SMS asiyazi iqhamukaphi. Isibiza ama former employers ukuthi asibuyise inform ngoba nakho besiza la kule masha namhlanje. So asiyazi iqhamukaphi ayistateli iSMS ukuthi iqhamuka from ka Calvin noma iqhamuka kubani. So okwethu basila sizosave memorandum ukubona ukuthi sifuna ukuthi bese reinstate back emsebenzini wethu because basi remove unfairly singekho sizathu nokuthi mabe kufika usuku le payday befuna basikhokhele imali zethu akuthini sithe asifuna ukusebenza sinqabanga sikhishwe ibona emsebenzini thina siwilling siprepared ukuthi singasebenza. Kuzokhumleka ukuthi osukwini lwayizolo iziko lezindaba libikile ngombhikisho lapha obusesibedlela iRK Khan sekuphele into ebalole ama-20 beqhinqa ngaphandle kwesibedlela ngethemba lokuthi umqashi angahle akhulume okungcono bathi ke kabajiki kwabakufunayo. Abantu abaningi sebe eligible for ukuthi beye kuma annual leave bethola ama annual bonus. So umqashi suspect ukuthi ubaleka nalezo imali lezo because when they one in the very same thing onyaka odlule eCoastal College. Yabo. So uma ngabe sekufike sesigaba dadewethu ayekho soyenza umsebenzi wethu kuba ukho la sothola khona kunabantu abadala la abengabe saqashwa ndawo uthi abayephi kunabantu besifazana isimo sabo kulomkhakha wethu security kukancane ukuthi beqasheke siswami yezo uma bephuma ama post ahleze ama post edemand amamezi kunabantu besifazana bazoqashwa labo bantu shuthi lo muntu kahle akukhona ukuthi akacomply kuphela uphinda abe sexist futhi because uyabaveletha base ku gender yabo uyayazi le gender besifazana ukuthi ayikwazi uqasheka kalula lomkhakha wethu uthi abayephi labo bantu. Imizamo yeziko lezindaba yokuthola ukuphawula kwabenkampani yephunzile abasebenzi bathi ke bazola nqamuka izandla ngalo ke lolu daba. Abanye bethu bahamba ngenyaba basuka komlazi basuka kontuzo abanye bahamba ngenyaba baya ebhedlela yes ngoba nakubona umsebenzi bawuleni ilungelo labo siya exploit la singenza ngalutho umthetho sizamile ucomply nayo ayikho yesingazama ngocomply nayo dadewethu kodwa kugcina ukuthi umthetho awusebenzeli in our favor siyaxhaphazeka namhlanje mekuthiwa namhlanje uya respond positive in a good faith uma athetha sibuyele emsebenzini ntambama or manje si willing uyabona ukuthi full uniform sigqokile siphelele si willing ukuthi siyosebenza if ever lokho akwamukeli dadewethu okusho ukuthi lethe siyenza la asizukwenza usuku nosuku uma ukuthi uNkulunkulu komjabulisa ukuthi kuchitheke igazi lethu kumele lichitheke vele lizwe lilokho khobethu dadewethu la thatha ngendluzo la ngali igazi. Eyindabeni ze1 KZN TV kubikuntomkhona Mvubu ngiseThekwini. Abephume ngothulwa wamalungu enhlangano yabantu abangasebenzi esifundeni King Cetshwayo okuyi-North Coast Workers Forum emashini nokuthula ebibheke enkampanini yakaloliwe iTransnet yokhala ngamathuba omsebenzi. Le nhlangano ke ithi kumele kubhekelelwe abantu bendawo kuqala kule nkampani njengoba ke kuhlongozwa ukwakhiwa kwesiqukathi sokugcina ke impahla echwebeni lase Richards Bay esingaphansi ke kwale nkampani. Izinkumbi ngezinkumbi zamalungu enhlangano iNorth Coast Workers Forum, inhlangano yabantu abangasebenzi ngaphansi kwisifunda eKing Cetshwayo, zibamba imashi bebeyibhekise kwinkampani yakaloliwe iTransnet eRichards Bay, inyakathoni kaMthaniya. Laba bakhala ngokuthi bebhekelelwe ngamathuba omsebenzi kule nkampani bathi inkankane nenkankane lidla umsundu wangakubo. Sihambisa uhlu lethu lekhalazo kwaTransnet siyo representa nampa abantu abangasebenzi. La eKing Cetshwayo kunenamba enkulu yabantu abangasebenzi. iNorth Coast Workers Forum inhlangano ke emele abantu abangasebenzi. So esikusa kwaTransnet incwadi eyo request ukuthi sicela every opportunity eqhamukayo bekwazi ukuthi besilekelela abantu bethu bekwazi ukuqasheka. Siyocela ukuthi uTransnet kwayena njengendawo kagovernment uma kuvela amathuba ekwazi ukuthi inkampani zabantu abamnyama especially bala eduzane eKing Cetshwayo bebenefit. Since saqala ukunyakaza eminyakeni eminingi edlule
ithelithe lezinhle lento inkampani ziyakomplya lezo nalezo sibe nawo kama hardships lapho nalapha ya but lokho sokulungisa ngayo indlela ukuthi si engage akukho esikuphethe esandleni for abantu but okwabantu kukhona emafemini and ba ready ukuthi beqasheke banawo ama skills abawenza ama drugs ba peacefully ilokho esikulwelayo isizathu ke senza ukuthi be sideline wabantu yilapho kusuke inkampani nabantu kwamanye ama province bese beshiya abantu belocal bengekho emsebenzini ilokho kusiphatha kabi lokho kwenza ukuthi kube khona isimo senhlalo esingesihle necrime negender based violence createeka lapho njengoba izwe liphethwe abantu abamnyama sidecide ukuthi nathi njengabantu abangabaholi balento ake siqhubekeni sizabalaze ukuze abafowethu abaningi bezokwazi kuba semsebenzini kuxosheka indlela. Inkampani Transnet izamkelile izikhalazo zabo. Sireceive ke memorandum yabo ebhaliwe ukuthi yiziphi into abafisa silungise nebafisa ukuthi sixoxisane nazo ngazo. Sizoyibuka ke siyimanagement sibuyele kubona ke kwisikhathi abasinqumele sona esu7 days. So bese sihlala phansi ke sixoxisane senzele ukuthi sikwazi ukuthi sifinyelele la abathi khona umphakathi unezidingo abafisa ukuthi uTransnet ayifeze. Sizobona ke mase sixoxisana ukuthi lezo idingo lezo sisifeza kanjani sibambisene nobuholi bayo iNorth Coast Workers Forum. Akwaziwe izozala nkomoni ngalolu daba njengoba kuzokwakhiwa indawo yeziqukathi zokugcina impahla phecelezi ema container terminal echebeni lase Richards Bay njengoba kulindeleke ukuthi ngekudala nje kuqaliswe ukwakhiwa kwayo. Izindabeni ze1 KZN TV channel 261 ngingumabongi Mhlongo ngise Richards Bay. Umasipala uMsunduzi ungenele umkhankaso wokujova izinja kanye nezinye izilwane ngenhloso yokuzivikela kwisifo samarabi. Lo masipala ukwenza lokhu ngemumva kokusabalala kombiko yokuthi ke kungahle kuqubuke lesifo. Okhulumela uMsunduzi uNontobeko Mkhize uthi lolu hlelo balwenza ngokubambisana nenhlangano iSPCA kanye nomnyango ke wezolimo esifundazweni iKwaZulu Natal. Inhlangano iSPCA ithi isifo samarabi siyingozi ezilwaneni kanye nasebantwini. Umthelela wesifo samarabi sibi kakhulu ngoba ezinye zezifo ezihlasela izilwane kanye nabantu. Uma ngabe umuntu elunywe yinja enamarabi uyatheleleka lowo muntu oloko kuze kuholele ekutheni ukuthi aze afe. Isho kanje le nhlangano kulandela umkhankaso womasipala uMsunduzi wokugoma izinja ngenhloso yokuvikela amarabi. Okhulumela uMasipala uMsunduzi uyanaba. Msunduzi municipality has embarked on an extensive pet vaccination campaign in an effort to raise awareness, prevent the scourge of rabies in and around the area of Msunduzi, and to also safeguard both pets and humans. The municipality is working in collaboration with the Pietermaritzburg SPCA office and the Department of Agriculture. Ngobo uthi izinja kumele ziqale ukugonywa zisencane. Inja yakho kumalele uyijove isancane uphaphi siyesiqala ukumjova kusukela ku4 kuya ku6 to 8 weeks la usukujovela uyigomela khona izifo ezinhlobonhlobo ngoba kukhona izifo ehlasela kakhulu izilwane ngenkathi uyivikela ukuthi igome uyayivikela ngoba bayibathi kululu kuhle ukuvikela kunokwelapha. Hamba uyogoma ugomela isifo samarabi ngoba mawugomela amarabi uvikela abantwana bakhe ekhaya uvikela umphakathi uvikela nawe eqobo lwakho. Akubalekile ukuthi nene uyigomela isilwane sakho ngoba mangabe ungasigomile obviously izoba namarabi inja igule mangabe sinamarabi iyathithibala enye igxiza amathe enye yenze yonke into ezingaqondakala mase siya wathindwa ilawo mathe nje esilwane esinamarabi nawe uyalimala. Uthi zihlukile izimpawu zamarabi uba namathe amaningi enye uyibone ngokuhlala ihobe uthi uyayithinta noma uyayidlalisa ayifuna ukudlala enye ibe nolaka lolusabekayo uthi mawuthuza kuyona ubone ukuthi iyakuluma nje futhi ayithinteki inja engaseye umngane wamuntu iyabe into exwayile enganalo uthando uthi uyayinikeza uthando kodwa yona izofuna ukukuluma. Ungcobo uthi kukhona inja ukuphoqa ukuba bayithumele kudokotela wezilwane. Icase ikhona esike sabanazo impawu esithunyelelwa abantu athi umuntu inja yami angiyiboni kahle. Indlela elula eke kucheckwe ngayo ukuthi inja inawo ngempela amarabi ukuthi uSPCA mangabe usuyilethela ka SPCA kwenza indlela ngoba mangabe uhlola amarabi ahlolwa kala kuphela ebuchosheni
kumele ukuthi inja kube khona ukuthi iyalaliswa okuyikuyijova ngomjovo ozokujova udokotela ayijove ngokuthi umjovo ilale ihambe isiwe kwi-state vet bafike bayihlola ukuthi inamarabi. Akhona ama-cases esibe nawo ukuthi nje buye kuthiwa i-positive. Mangabe sesithola into enjalo sesixwayisa umnikazi wakhe wenje ukuthi inja yakho ihambile ayohlolwa kwatholakala ukuthi inamarabi abese sekukuthi umnikazi osefuna lagadeke kwasazinje ezinye ezisekhaya ngoba isifo esithelela nayo. Ezindabeni ze-1 KZN TV ku-Ayanda Dube Mgungundlovu. Ake siye ngasezitolo sihlangabeze masibuya. Sekubingelela sekwamukela ke mungabe usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko ezihamba phambili namuhla. I-IEC ithi lihambe kahle elokuchibiyela. Bamashele umqashi befuna izimpendulo onogada kanti abangasebenzi bamashele kwaloliwe. Bakhala ngokunganakekelwa kwamathuna lapho befihle khona izihlobo zabo abantu baselokishini laso usizweni eNewcastle enhla nelikaMthaniya. Laba ke bathi le ndawo ayikhombisa ukuthi ingeka masipala njengoba inganakekelwa. Bathi ke kayigundiwe amanye amathuna asenemgodi kanti ke lokunganakekelwa kwale ndawo kwenza kube nzima kakhulu uma ngabe ke lamalungu eyovakashela imindeni yawo eseyaphuma enyameni. Emuva kwezikhalazo zokunganakekelwa kwamathuna se-42 ngaphansi kwelokishi osizweni, usomlomo womasipala eNewcastle uveza ukuba akukho abangakwenza njengomasipala njengoba lawa sewungamaliba amadala. Dwa understanding nami noma ngikhona la ithi lento lamathuna ongasa asemadala asebesiba involved njengomasipala ukuklina ama-pathways na yonke lento nemigwaqo umasipala uyayongena endabeni yokugubha bese qedile ukugubha siphe ngaleso sikhathi but kulana engikhuluma ngawo ase-42 bakhona abantu abangcwabayo kuwo abanjani abangcwabayo ayilaba abathenga kudala so uhulumeni wasesekahle ngaleso sikhathi wawukwazi ukuthenga iportion endawo ukuthi cha umndeni wami ungaka siyophelela la sonke. Uqhube ngokuthi ubugebengu ibona obenze kuba nzima ukuba abantu bengakwazi ukubona amaliba ezihlobo zawo. Inkinga enkulu abantu abagangayo fuze ngabe abantu abadala laba bethi abalapha emalibeni uyakwazi uku-identify indawo noma ngabe kuthiwa ufakanga itshe but into eyenzeka kwaba ubugebengu obenzeka kwakunedandele ezincane ukuthi nawe eofisini uthola inombolo yokuthi ke owakini unumber bani manje lezo idandela zazi aluminium bayikhipha zonke lezo idandela zama aluminium ngoba bedayisa kwase kuzanywa idandela ezinye ezincane zensimbi waphinde bathatha khona ke lokho manje ileyo nto ke enkinga uthola ukuthi manje uyahamba uyawakwini awusazi kanti besegcizelela ukuba abantu kufanele bezijwayeze ukuba behambe beyozihlanzela le ndawo. Angazi noma kwenziwa ngoba kusedolobheni owakwini osewabekwa abantu abayi kuyolungisa ukucenta nokubeka mhlamba amanti na ungabi nawo amandla okufaka ini itshe so ke fuze ngabe le ndawo ayilahleki esilahlekelwa abakwethu but siyalahleka ngoba uthola ukuthi ke ingane mhlawumbe uhamba umama nobaba nomalumayo no-anti abanye bashona emagoli omunye ayiselela bazange batshengisa ingane no-11 years 10 years ukuthi umkhulu wakhula u-anti wakhula kuze akwazi udamana abuye azoklina so ngokwamasipala kukho so far kodwa ngokwesintu kukhona bengiyangithi ngiblame bona abantu bakithi abambisho thina sazi ukuthi sikhule ukuthi ngesikhathi so December abantu bebuyile emagoli. Thobe kadladla ezindabeni ze1 KZN TV ngiseNewcastle. Inyanga ezoqala kunguntulikazi kulindeleke ukuba intengo kaphethiloli yehle. Lo mbiko kodalulwe inhlangano eyenza ucwaningo lwezimoto iAutomobile Association. Kanti ke lentengo kaphethiloli kulindeleke ukuba ke yehle ngomhla ka2 kuyisonto lokuqala kuntulikazi.
Kulindeleke ukuba intengo kapetrol yehle ngenyanga izayo kwinyanga uNtulikazi. Inhlangano yenza ucwaningo ngezimoto iAutomobile Association idalule ukuthi intengo kapetrol izokwehla ngo-R1.90 ilitha. Udizili wona kulindeleke ukuba wehle ngo-55 cent ilitha. Hayi bafethu ngendlela okwenzakala ngayo indaba yepetrol njengoba kuthiwa uyehla nje kule nyanga le. Sibone ngathi indlela nje ukuthi basibribe ukuthi ke sijabule kwesikhashana. Kodwa mawusukhuphuka futhi after 2 months noma 3 months sibona ngathi le mali ehliswayo izophindwa kabili noma kathathu. Manje indlela esibona ngayo ukuthi ngathi siyaphayiziseka la eSouth Africa. But ke siyathemba ukuthi mhlawumbe masekwenzekile uRamaphosa njengoba sengenawo amandla yedwa mhlawumbe khona okungenzeka kube ngconywana. Uma upetrol uphezulu akusebenzeki ngoba awukwazi ngisho ukufaka ithayi. Awukwazi ngisho ukudeliver abacustomer emakhaya upetrol usuke uphezulu. Ubhekana nje nendleko zemoto upetrol mawukhuphukile kuyasilimaza kakhulu ephaketheni. Njengoba wehla nje hayi siyabonga kakhulu. Kuba ngconywana phela mangabe kunjani. Kuba ngcono. Kodwa masukhuphuka kakhulu. Enye inkinga ekhona uyehla upetrol emagarage lapha abayivula impompi. Impompi zime lapha. Kube kuthiwa wehlile upetrol. Yabona? Ileyo nto esiphilazayo thina. Sizwa izindaba ezihle zokwehla kwapetrol nathi kuyasijabulisa lokho njengabasebenzi basemagaraji ngoba kuyasisiza ekuthenini sithola ama-client amaningi kanti uma ukhuphuka ama-client asebenzisa imoto eyodwa maye emsebenzini. Lokho kuyasisiza ukuthi sithola ama-client amaningi kanye amathiphu ngoba phela sibuye sithole namathiphu. Lokho kuyasisiza-ke nathi ukuthi sithole isinkwa sey'ngane. Sengathi uhulumeni angaqhubeka njalo wehlisa upetrol. Lokho kuyasijabulisa kakhulu. Hey phela bayaye bathi abaya esikolweni half a bread is better than lutho, it's better than nothing. Khona ngeke ngisho ukuthi angekusize. Khona kuzobeka uma kona. Siyabonga nje uma lokwehla kodwa sicela sengathi ungaphinda wehle futhi. Ungabi wehla bese ukhuphuka times 2 masukhuphuka. Nayo ke inkinga ke yosinikeza yona. Kodwa phela bathiwa kuyehla nje indaba ezimnandi lezo. Indaba ejabulisayo ukwehla kwayo. Nathi sokusithi kancane. Akufani impela siyabonga. Inhlangano yenza ucwaningo ngezimoto ikuvezile ukuthi intenga kapetrol kulindeleke ukuba yehle ngenyanga ezayo. Intenga kapetrol izokwehla ngomhla ka2 kuya ngomhla ka3 uNtulikazi. Ezindabeni ze1 KZN TV channel 261 ngingumabongi Mhlongo ngise-Richards Bay. Injabulo kubathandi bebhola esifundazweni KwaZulu-Natal iqembu Richards Bay FC livika izembe ngokubhaxabula kabuhlungu iBoroka FC ngamagoli 4 eqandeni enkundleni Kingswellithini eMlazi. Lokhu ke kushiye imibuzo eminingi kubathandi bebhola lase-Richards Bay malungana ke nokuphothulwa kwenkundla uMhlathuze Sport Complex esalungiswa namanje. Bebephume ngomningi babo abathandi bebhola esifundazweni KwaZulu-Natal kuyokweseka iqembu Richards Bay FC enkundleni Kingswellithini eMlazi nalapho belibhekene khona neBaroka FC neligcine inqobe ngamagoli 4 eqandeni. Lo mdlalo ubuzocacisa ukuthi leli qembu lase-Richards Bay lisazoqhubeka yini ukudlala esigabeni se-DStv Premiership. Njengoba kuphela isizini leli qembu livika izembe kanti izembe ligcine ligawule omagodi Cape Town Spurs. Umphathi kumasipala uMhlathuze nokuyiwona obhekelele inkundla uMhlathuze Sports Complex uNkosenye Zulu ubongela amaqembu akuleli idolobho kuyi-Richards Bay FC kanye neMilford FC ngokusindwa kwawo ezembeni. Sifisa lithuba sidlulise ukuthokoza okukhulu nokubonga okukhulu ngokuthi iqembu lasekhaya iBay United ikwazile ukuthi igcine indawo yayo ku-Premier Soccer League. Ngokunjalo sibongela neMilford edlala ku-Motsepe League nayo futhi ekwazile ukuthi i-status sayo sigcine. Kafushane nje umsakazi ngingathi njengomasipala izindaba ezinhle kakhulu ukuthi lezi. Ngicabanga ukuthi esikhathini esidlule sikhuluma ngodaba lenkundla yokudlalela lamaqembu sachaza okuningi. Umasipala usaqhubeka nezinhlelo zokuthi inkundla ilunge ukuze siqinisekise ukuthi sikwazi ukuthi ama-club lawa esiwathanda kakhulu endaweni yakithi nayigugu elikhulu kithi ikakhulukazi njengabathandi bebhola akwazi uthatha lokusizakala kumasipala wawo.
Leli qembu lidlala imidlalo yalo yasekhaya enkundleni Kingswell ithini eMlazi ngenxa yokuthi inkundla uMhlathuze Sports Complex isalungiswa. Le nkundla isizolayisha abantu abalingisela kwizikulungwane eziyisishiyagalombili emva kokulungiswa kabusha njengoba sekunenye ingxenye yakhiwe kabusha. uZulu uthi bazokwenza konke okusemandleni ukuzama ukuqedela le nkundla. Sizama ukwenza konke okusemandleni uqinisekisa ukuthi inkundla iyalunga. Ngakusho nje ngingananazi ukuthi umasipala waseMhlathuze usuchithe imali engaphezulu ka150 million ukuzama ukuthi inkundla ibe sesimeni esikahle esivumelekile ku Premier Soccer League. Kuningi ke sesikwenzile, indlela yaphambili simfishane kakhulu, sekufishane kakhulu nje ukusadinga ukuthi kwenziwe ukuze inkundla ilunge. So kwenza konke okusemandleni njengomasipala uqinisekisa ukuthi inkundla iyalunga ngokukhulu ukusheshsha. Yize singeke sasho ukuthi esikhathini esingakanani, kepha ke sinesiqiniseko sokuthi uma sibheka ibanga selihanjiwe nebanga lisazohanjwa kuncane kakhulu okusasele ukuthi inkundla kuzokhomuleka ukuthi leli qembu bedlala kuyo lenkundla ngaphambi kokuba likhushulelwe esigabeni esiphezulu, kanti abalandeli abahlukene baphakamisa ukuthi lenkundla ilungiswe ngokusheshsha ukuze leli qembu likwazi ukudlala kuyo imidlalo yasekhaya kule season ka-2024-2025 nokulindela ukuthi iqale ngenyanga kaNcwaba. Izindabeni ze-One KZN TV kubikuthi abantu maphumulo eRichards Bay. Ake siphinde futhi sihlabena nali ikhefu sihlangabezana nezemidlalo masibuya. Asibingelele siphinde futhi sikwamukele mongabe usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko ezihamba phambili namuhla. I-IEC ithi lihambe kahle elokuchibiyela. Bamashele umqashi befuna izimpendulo onogada kanti abangasebenzi bamashele kwaloliwe. Kuleli qophelo singena sijule engosini yezomnotho. Irandi lakuleli u-17.89 maliqhathaniswa nedola lasemelika libe u-19.31 maliqhathaniswa ne-euro lase-Europe liphinde libe u-22.85 maliqhathaniswa nopondo waseBrithani. Igolide ke lona lingu-$2,341.33 i-ounce kuthi uwelo ongahluziwe wona ke ube u-$85.07 umphongolo. Ake sibheke ngosini yezemidlalo. Kulindwe iPremier Soccer League ukuthi ikhiphe igama malungana nesivumelwano esihlongozwayo sokuthengiswa kweqembu lezinyoni zaseDube iMorocco Swallows. Izikhulu zeMaruma Gallants kanjalo neMaritzburg United okungamaqembu agijima esigabeni ABC Motsepe Foundation Championship. Kubikwa ukuthi ke iqembu leSwallows elibhekene nenkinga yezimali njengoba phambilini kube nezinkinga ke zokungaholelwa ngesikhathi kwabadlali bayo lithengisa ke ngemali engangezigidi ezingamashumi-40 amarandi phecelezi u-40 million. Womabili ke lamaqembu agaqela ukuthenga isitifiketi seSwallows ngenhloso yokubuyela kwisigaba se-DStv Premiership aqaphele nasikhathi esingakanani edliwe yizembe. Ake sikubhekele isimo sezulu esingalindeleka. Zulu omnyama ondlela zimhlophe ngeziguqise bese kuphathele zona namhlanje sihlangabezana kanjani futhi kusasa ngesikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.